oyingcwele. Siyabonga ukuhlabelela kumaNazaretha uNkulunkulu asikhumbule sonke ke aloba amagama ethu nje encwadini zokuphila. Njengoba sihlangane lapha amaNazaretha kunale ndlela esisebenzelayo yokudlula emhlabeni. Kodwa kuyibukeke ngathi iqansili le kude mawusayibuka yenzeka kwabanye abantu. Ngoba ngithi uNkulunkulu asikhumbule lokhu kuhlabelela sikuhlabelelayo mhlambe kube ikhona okugqabu lonke amafindo ngale kwelisawo la singasikhona ba baboshwa abantu ngale. Hayi kancane kakhulu. Ngomnye unyaka abantu kanje. Lo muntu lo ukholwa kulo muntu kuphelila kukho. Akodwa abantu mabembuka bathi uyakholwa. Kungcono umuntu ahlale ekhaya uhambe uyokwenza into zakho ngokuphelele kunokuthi uzele endaweni kaNkulunkulu kanti uzoganga. Khona abantu abasaphatha nje itapu zemizokudlisa nje amadoda. Umuntu yakholwa umuntu nengubo emhlophe saphethe itapu zokudlisa amadoda. Bona le indoda yakhe ilungile kuthiwa akavelungile ubaba kaSibanibani kanti kade bakushaya ngegomonqo lokho. Ugano umthakathi. Umuntu ukuthakatha uma umuntu wasimama ukufundela endodeni yakhe ukuthakatha. Namhla isifayo ingangene ezulwini lendoda ingcoliswe lo mfazi konke ubungcwele bayo kungcoliswe lo mfazi wayo imlobolo ngenkomo ezu11 ithi yamthanda zawushaya yagiya ijabule yakani kanti igana nje igana umthakathi uzoqala afunde ngayo ukuthakatha bese phumela kwabanye abantu ekhaya emndenini. Khona umuntu asithi masize sontweni kanti uzolesula igama lakhe njalo thunga uphathi nakuphatha umuntu ngesandla sakho ikholwa uyakufa nokufa kanti yena uphethe umuntu lo muntu lo uzobulala umuntu. Uqala umuntu afundele endodeni yakhe ukuthakatha. Uyibona isizomgume kanti ibulawa uye lo ntaba kayikhonjwa. Thina sigani wente kade sasihle itapu siyibuka. Yabona futhi impilweni nina la uhlangothini lwami iphethwa abafazi benu kanje impilo. Impilo yendoda nje iphethwe umkawo kanje. Ngisho ungagoloza inkalo engakanani namhlanje ngalale kushayile uyitshela usile. Engalale uphakelwa uyena ukwenzela yonke into. Ngisho ufuna uwomile woma uyena osale into okuphuza. Ngeke ukugwema ukushawa uzoshawa. Ubheke phansi intshebe ibheke phansi ithi. Ubungcwele bakho wonke ubungcwele bakho uyothandaza Nkosi yami wenza yonke into kanti ubungcwele bakho ileli idungamsi walidela walikhetha kwamaningi amadungamsi wathi nanti elami idungamsi lafike lasonda wena kuqala. Kanomthakathi hlale sibabuka apha emakhaya behlakazimisi ngithi ngiyaganwa ngubulale nguqeda umsokwaxula ubulawe imufe ngami vele ngiganwe idungamsi sokuyohlala igawe emndenini kuhlala igawe emndenini hawu umkaxulu Sibanibani usewukusenza ukuthi sokuqabela umndeni uqatsha uganwe kabe waganwa idungamsi khona uthi uyathatha uthatha idungamsi. Kubalekile ukwakha umuzi into edinga ukuthi wakhe umuzi uphile kuba kunonkosikazi ekhaya umuzi makugana umuntu kuvuka nje umuzi kushintsha nje yonke into egana umuntu igana insizwa lapha kuba kushintsha nje indonga zezindlu kuba kungena umankoto ozovusa umuzi la ekhaya. Kodwa makungena umuntu ozodlukuhla ngeke ubone lutho kuqothuka nje izindlu. Wathi ufleka othenga oanyanisi othenga oflower ahle lo muntu azaphumela ikeke endlini kanje akusaphumeki semkhulu sengaka akazi ukuthi into ebalekile ukwakha umuzi ubona ukuthi umuzi kunomakoti ekhaya ahlonipha indoda yakhe futhi mangigana ngiganele ukwakha itheko mangigana ngiganele ukwakha umuzi kababa mawugana uthi uvusa umuzi kababa wakho ungafusi ihostel e17 sengigana selokhu ulandela umakoti nenansi kweblue mangiganwe inkosazana selokhu elandela la mjondo le hostel. Uzokwenza la lo muntu indlu yami ingakhanyiswe ekhaya kusafuneka ngiphinde ngithathe omnye ngiganwe ngoba nginayo umfazi nginomuntu ogade mina ngathola ubasket kunothi ngigane. Into ebalekile ukwakha umuzi ekhaya. Uma wakha umuzi ekhaya ugana umakoti ehlala ekhaya noma esebenza lala ekhaya ngoba indoda isuke kuyishallenge ukuthi ivusa umuzi mayiganwa awuthi ivusa imjondolo. Oh la uhlangothini lwami. Abaningi ufica behlale belandelwa abafazi kanje. Bonisa kwaba umguthuthu endoda isiyinga ingana ngathi la mthuthu oqothukayo. Wabulala umuzi ekhaya usolwa nje ihlozi aphupha umuntu isha amabhantshi akhe ngathi alayishwe inhlabathi kanti uphushiswa ukuthi imndeni yamsola ukuthi wabulala umuzi ekhaya wangena umakoti waphindwa inyamalala.
kanti umakoti uhlala naye ugada wena. Awufunde bese ngehlela ngezantsi kusho inkonzo uthe kaCulu. Kothi ngalolo suku abesifazana abawu7 bawugana indoda benye bethi siyodla kwethu sigqoke kwethu kodwa masibizwe ngegama lakho kusuka ihlazo kithi. Kubalulekile ukugala ukuthi ugana intwana amakhosana amangaka kusuka kususa ihlazo kuwena ngoba vele kwakudala ubaba wayiphuma uthi mayihleli namanye amakhehla encengela inye ikhehla ukuthi alimthathele indodakazi yakhe esiyonakele ngoba uklinika kuze kube nesibusiso ehambe lo mntwana egcina sethola umusi naye kodwa namhlanje bathi ngeke wagana amakhehla kanti umuntu uvele useyintombi yekhehla. There is no need to use a second hand as a new product. Muse second, muvele nje sawunenkinga, uvele wena usaqualify ukuba unkosikazi wokuqala bekusayisala inkosi la ugana khona, usiyosala izingane zokwandisa umsi. First born enkosana usenayo, kodwa manje abantu ngoba bawufunda umthetho, bavele baqala ukuliwa nabo. Umuntu nje osenomntwana osonakele, ufuna thini esiphinda, ufuna thini imnqwane. Abethi imnqwani labo. Yayibonga la ngalawo mazwi. Othi amfamisile ukuxolisa mangade ngikhuluma. Manje uzoze ngixolise nje demonini ngoba kuyenzeka ukuthi uyaxolisa uxolise demonini. Umuntu isukele kube nje vele phethe idemoni wesala esontweni. La esontweni abantu basuka bezoyalwa mawuhluleka laphindele enkonzweni kaMama wakho kwahlaba ezihlangene. La kwelonyazi ibandla abantu bayalwa sishawa ngengishawe inkonzo enze lale ngathi ngiyosela ngenze ngathathe ngisebenze ebusuku kanti ishawa inkonzo. Kuzolungiswa abantu la esontweni inkosi abisenikuzwile.